ayabona namhlanje beka goalkeeper and yabona engantshela ukuthi yabona in the lines yaka Williams uyafola mfana umuntu lona uvimbile ntuzana so Ntwembu, please introduce yourself to our viewers with your name, your surname nokuthi bodlalela iphi team namhlanje. Oh, sanibonani igama lami nguSiphesihle wakanhlapho. Ngidlela iDream Team. Yase Nigeria. Okay. So Siphesihle yini into ekenza ukuthi ukhethe ukudlala ibhola? Oh, mina into eyenza ukuthi ngidlale ibhola ukuthi ngifuna ukushintsha isimo sasendlini. Okay. Ngibonile ukuthi mangidlala ibhola ezinye izinto ngiyazikhohlwa yabo noma ngibuya ebunzimeni mara mangifikile ebholweni nje yonke into iba right. Okay. So how would you rate the performance team yakho namhlanje mawubhekile nidlale kanjani as a team? Hayi azini best azini bayadlala ngibonile ukuthi amagame maningi ne bayadlala mara mase bakufika kuma tournament yabazimisela namhlanje badlalile. Okay. So wena njengoba bodlala i-position yokuba goalkeeper namhlanje, how do you think you performed? Wena mongazijaja wena ngokwakho. Oh ngokwami ngidlalile ngibona ngivimbezona ne. Mara khona la ngizidoubt khona ukuthi hayi angivimbanga zona. Mfana ubambe nepenalty. Akusukunoma ubani, it's not easy. Yabo. Manje how did you feel about that? Like Melisa velbola khwele yaphuma. Ngilengajabula kakhulu. Ngilengajabula kakhulu. Okay, all right. So which please name one of best player ne okay wadlala nayo. Ngingadlala nayo. Yeah, best player okay wadlala nayo ne player ufuna ukudlala ongafisa ukudlala nayo. Engadlala nayo uRithabile Ngcobo. Baku TUT Mai. Okay. Bese engifisa ukudlala nayo. Urithabile. Okay. So ngizokubuza i-tricky question ne. Ukhethani ukuthi shy hat-trick niyadliwa noma ushaya ama-own goal, ama-goal ayi-2 on goal i-team ya win? Ngicela ama-own goal. Ziwa nge-own goal? Ngamele kuba ama-own goal. Okay. So as ubonile no captain vele obvious. So do you think u-captain live up to ama expectations okuba i-captain? Yes. Hayi ngiyavuma lapho coach. Okay. Bathi coach, yabo bangibiza ngo-coach. I receive. Okay. So please motivate untombazane encane ufuna ukudlala ibhola njengawo like yini ungathini kuyi? Engingasho ukuthi uzimisele. Ifana lento le ifana ne-test. Yabo mawuzobhala esikolweni, test ne-test noma ngathiwa term 1, kumele uhlale focusile, ufunde, akusukudlala. Engayisho ukuthi nje ufocuse, ube strong ugym. Afede, thank you so much for isikhathi sakho ne. Sharp.